Sine makhosini ngamagulisedi lehanya ume onika ngithi ngiphuthume ngidlulise lo mlayezo concerning isikolo Sikamoya. Please don't forget to like and subscribe. Ume onika uzochaza ngoba abantu ba confuse. Yes, ngiyanibona niyafona na WhatsApp niyenza konke ukuthi nichumane nami. Please, le oyaziyo ngento Sikamoya yile uyaziyo la uyifunde khona. Kodwa uma uza kumme onika ngisho nanoma ngabe bathi umpetho njani uyaboniswa uyaprofita ubuye ephehlweni kodwa uzoba ngathi uyingane mawuza kumme onika. Isikolo Sikamoya ngeke usidinge uma uwazi kakhulu ngoba ngiyokucanisela phansi. Uma uza kimi kusho kona ukuthi kukhona la udideke khona. Now abantu abaningi baswela ulwazi lokuchumana nabadala, which is ngokomthetho bekufanelekile ukuthi kube indaba yokuthi njengomhlambululo ngingumhlambululo angisona inyanga angisona umprofeti ngingumhlambululo sihlambulula konke nje okungcolile emsamo empilweni yakho. Please, we are making noise. Ngaloko ke uma ngithi umhlambululi ngokomthetho bekufanele ngabe ngithi mangicede ukukuhlola ngibone okuthize ngivele ngihambe nawe ngemanzini noma intabeni. Uyodependa ngokuthi kutholakala ini concerning umsamo wakho. Ngabona ukuthi what's the use ukuthi uphakamisela umuntu isithunywa, ugcokisa umuntu ibhayi angaxhumananga nabakubo. So isikolo Sikamoya sivundlulula impande yakini, not yabo Abraham. Angithi neyinkonzweni kukhona ingelosi zabo Abraham, kuneyingelosi eziwugogo nomkhulu, lezi ezifast ukuthi lungisa umsamo, yizo lezi ezinhlokolo zayo. Not to say they are demons, but yibo aba-fast ukuthi bathule umlayezo concerning umsamo. Ngaloko ke kubalekile ukuthi u-understand isikolo Sikamoya kufana nokuthi uyoqala ey'ntweni zakho zikamoya noma ku-spiritual journey sakho. And the spiritual journey is not only for abantu abanobizo. Just deciding ukuthi yazi impilo yami iyabheda, awuthi ngeke ngiqale ngibone abantu besintu noma abodokotela besintu. Then you must know ukuthi you are starting a spiritual journey. It takes a decision. And yes, kuyafika la ukuthi bakenzise konke kodwa kungabonakali lutho. Ngaloko kubalekile ukuthi u-understand ukuthi mawuza kimi uyolalela imithetho yakhona uyoyenza le oyaziyo. Ngisasho namanje ngeke usifune isikolo Sikamoya, usifune isikolo Sikamoya wazi konke umpetha. No, cela ukuthi niyekele ukungidisrespect. Ngiyazi ukuthi nibadala ngempela kodwa no, ngoba ngiyazi vele idlozi liyakunyatsa lokhu likuthathele phansi likunyathise ngengane encane. Ngaloko ungathi mawumdala so wazi ukuthize uthi ngizokuthobela. No, bakulethile abadala. Yabona when it comes to into zikamoya zisifundisa ini? Ukuzotha nenhlonipho. Into yokuqala, you must be a carpet yabantu, and abantu yabahlula. Ungaphetha yonke into uhlule nje isimilo, ulimazwe nje isimilo, ugeziwe wayiswe emifuleni wafakwa iwash, wafakwa imithi strong. Akulungi ngoba unendlela embi yokukhuluma nabantu. The way wena wenza ngakhona ama-bad habits maningi la kuwo. So yiyo namhlanje kufelisayo. So isikolo Sikamoya yiso lesi esicoachayo ukuthi buka ndoda akufanelekile uzenza isigora la, uzala umntana intombazana la. Sifundisa all those bad habits. Most importantly, ukhuleka uthini? Ukhuleka
umkhuleko odinga iy'ngelosi eziyi-7 zizokukhandla, you won't be answered. Sikufundisa ukuthi umkhuleko no inkinga yakho nenkinga inengelosi yayo. Kunengelosi yemali, kunengelosi evikayo, amabutho. Ngaloko namhlanje makuthiwa unesiphiwo sabantu abadala, sichamuka kubani? Ngabe ugogo kabani, ozangani? Cause abaningi uhlushwa yidlozi kanje, ubaphupha kanje, bafuna ukulungisa umsamo. So nina nisheshe conclude ukuthi balokhu bakuphuphisa uzitshela ukuthi sozolapha abantu, uthandazela abantu. Asiyekeni, let's stop doing that, please. Ngaloko isikolo sikamoya very important emntwini othi angazi lutho noma kumnyama. Sengibuye ngahamba kumnyama. Woza uzoqalela ka-A, sikucoache ukuthi okay, uma ukhuleka ngesikhathi esikanje kusuke ubiza baphi, ngesikhathi esikanje ubiza baphi. Impi mawuyilwa awuyilwi useswe uyingane, because kunama stages. Impi uyilwa number 1 uhlanzekile, awuyilwi unensila bazokushaya back. So kudingeka ukuthi ube yisoja kucala, ususwe le insilo ofakwe yabathakathi. Kwamele wazi ukuthi ugabhelana, ufuthelana, unelati lomntana kungani lo ngani kubalekile ukuthi ulenzele ilati. Umsamo wakini ungcole makuthiwani, makenzwani. Cause kukhona nalabo esithi no, okwamanje umsamo ongathi ubalekile ukuthi uphahlele usehlanu. Uma ufuna ukuphahla hamba ehlanu, akuphile ngomkhuleko okucala. Abanye sithi okay, ungawuqala umsamo uyolanda abantu abadala. Kune video engikhulume ngayo ukuthi namhlanje abantu bazitshela ukuthi umsebenzi ulungisa umsamo. No, yenzeni iphathi, it's December, yenzalani abantu nabathakathi bendawo amaphathi. Umuzi kwamele uhlanzeke, uhlanjululwe. Iy'ngane kwamele again, asike sibuyeleni sihlanzeni iy'ngane, siyekelele imisebenzi le engasho lutho. Ngoba niyenzela imisebenzi phansi kwani kokuvula. Kwamele kwaziwe ukuthi leli jazi oliphethe ulutshelwe umelaphi wendabuko noma umprofeti, ayikho into ebuhlungu njengalokho. Kuhle makube uyaconnecta nabakini, uyaconnecta. Wenza umsebenzi kanjani ungaconnecti? Ungaphuphi. Awuphuphi. Already ma ungaphuphi, ukhohlwa amaphupho. You must know one thing, you are spiritually dead. So you need to be activated ngey'nsebenzo zokukhanya. So ukuhamba kanjalo. Isikolo sikamoya awusithwaseli. La kufana nokuthi before ngiyoyenza the actual nsebenzo ekufane kuyenze yamacala wakini noma wamacala akho, into zokushweleza phakamisa isithunywa noma sokuphakamisa ingubo kamoya, kwamele kucala ufunde. So isikolo sikamoya lapho siyakufundisa nje, akunandaba ukuthi unami noma kanjani. Ngifuna ukuthi nibone the power of Holy Spirit noma ipower yomoya oyingcwele ukuthi can reach wherever you are. Use Cape Town ngila iGoli, use Europe ngila iGoli, mangokuphile the right instructions ukuthi yenza kanje ngendayelo ethize. Mina nani ngihlangana nani masekiwe emanzini. Yes, ucalela uhlolelwe cala sibheke ukuthi okay, ngoba yisa wonke umuntu akunakuthi angeke ungene esikolweni sikamoya. Kodwa ke kuhle ukuthi masesibonile ukuthi sidila ngani, then still nanoma sesibonile ukuthi sidila ngalo muntu unelati lomntana mhlawumbe maybe edlozini akuhlangananga. Buka, not every thing it's about imbuzi.
makuthiwa kwamele uhlanganise idlozi kufuneka imbuzi, uyingane. Sometimes kwamele uze kube khona ukushweleza, kuba yibo nje abadirectayo ukuthi okay sidinga into enje. Kufana nabantu abashadele abobani, abashadele abazali babo ukuthi ubaba akazange ashade kuthiwa ish, it's another problem yabantu. Kakhulu abelaphi bendabuko amaZulu, so baye bathathe bangasalaleli idlozi lakini ukuthi lithini. Imagine uma uMsuthu kuthiwa shadela ubabakho, it doesn't make sense. So maningi amaphutha esiwayenzayo based on umuntu ulashwa uMsuthu, ulashwa umVenda, ulashwa yini, akenzisa isiko lakubo, not alaleli idlozi ukuthi elakhe idlozi lithini. So isikolo sikamoya sifundisa konke, njengoba ngichaza namakhandlela, nokuthi ukhululeka kanjani, nokuthi kungani usindwa. Ubuthakathi obukhulu yithi esizilethela bona, because of we are quick ukuthi sifixe into ezi-wrong, because yonke inkinga obhekana nayo kukhona idlozi lakini eyiphelile. Mhlambe wena kwamele leyo curse uyicede, mhlambe wena kwamele umwelise ngale ngoba yena akakaweli ngale. Abanye sithola vele amadlozi abo asakhala namhlanje, wazibulala, wayethakatha, wayehlukumeza abantu, kodwa kusho ukuthi wahamba ngesandla somuntu, bahengile, abaka-belongi ngale emathongweni, abakaweli, they can't cross over unless nibalungisele into enje. Ukuhlambulula kwakho, yes, leyo kwamele ngiyikhulume. Isithunywa isikolo sikamoya is for 2 weeks, ufunda 2 weeks. During that process sikupha iy'nsebenzo zenhlambululo, kuyafuthwa, kuyagezwa at your own place. Mina just instruct, and then kunesikhanyiso sakhona of which then kutholakale kule 2 weeks. Definitely ngizobe ngazi ukuthi manje emanzini ngizobe ngiswisile isilwane, ngizobe ngiwisile le ichitho, ngizobe ngazi ukuthi ngiyobiza muphi ugogo, ngiyobiza muphi umkhulu. Kwanawe you need ukuthi sibe mina nawe sisebenzisane, connected nabo abantu abadala bakini. Kwamele u-understand ukuthi ukuxhumana is very important nabakini than ukuyenza imisebenzi. So ngaloko bengithi ngiyundlulise lo mlayezo ukuthi abantu bangadideki. I wish ningayi-understanda le video, ngaloku ngibuzwa kakhulu. Ukuphi nendawo KZN, ngisegoli mina, kodwa nanoma ngabe ukude kanjani, mina nawe sohlangana mhlazani sesoyenza wona umsebenzi wakhona. Iklasi yes silenzela kwa WhatsApp, iklasi leli esizobe sikulo ngokufundisa ukuthi there's a power in you, ngaphandle komuthi nesiwasho. Welcome to another spiritual world. Kodwa ke ngifuna mina mawuthi ngicedile isithunywa class ube uzizwa ukuthi umuntu. It's a spiritual therapy, because once you piled up la nala uyathakatheka. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Isikolo sikamoya throughout noma kunini ispace is available. Emakhosini akuyokhanya. If you are interested, you can comment, interested, and then sizokwazi ukungena sichazele more ngeyikhanyiso zakhona. Emakhosini akuyokhanya.